noma kunzima uyasethwala ahambe nathi kujabulisa noma kunzima umhlengi wethu ahambe nathi kujabulisa noma kunzima ahambe nathi uyasethwala Manibulise kule njikalanga kubantu bonke abakhona eholweni. Bulise kopastor nakubafundisi nakwifamily ezitshatisayo nakubo bonke abantwana benkosi abakhona ngaphakathi. Nguye ke utata uQueenana ohlala eEastern Cape. Namazwi amaninzi endizowathetha zothetha nje ngonokubonga ngaba abantwana ababini batshatayo uThixo anisikelele. Okunene xa ukhula uba mdala ubona izinto ongazange uzibone ebomini, uThixo anisikelele. Njengoba sitsho uPastor Masilela, okunene aba bantwana ndabatshatisa, ndibatshatisa singabantu abayi-12 ngabo, sasiyi-10 siyi-12 ngabo, kodwa kwanyanzeleka uba masibatshatise. Kwanyanzeleka ukuba ndingabaxeleli abanye abantu endihlala nabo esigodini ngoba ndibaleka ukuba sizawuse sibe baninzi, kwangafuneka abantu baninzi ngeso sikhathi. Le nto yavakala namhlanje, kwanyanzeleka ukuba ngomso ndibatshatise. Le nto i-lockdown nyhani iyasiphatha kakubi ukuba masenze izinto ezingazange sizibone, yenza ukuthi abantu bathethe izinto ngezinto. Ebomini uzawuhlangana nezinto ongazange uzibone, kwenziwa into ongayiqhelanga, omnye abe nombuzo yake yakhona phi nalento enzekayo. Ebomini kunjalo bantwana bakaThixo. Isimo sasinyanzelisile ukuba abantwana mabatshatiswe ngoba idate yabo ye-25 zika-April yaseyidlulile. Unokubonga ngumntana endimaziyo endihlala naye kwisekethe yam kodwa engekho esigodini sam, kodwa ukwisekethe endiphila kuyo. Ndiyamazi, isahlala eKapa, ngumntana obesiphilele kakuhle, sihambe kakuhle naye, enonhlonipho njengomntana, ezazi uba ungumntana phakathi kwethu. uThixo anisikelele. Tsho ukuthi ndiyabulela uba ide lifike elilanga kube nzima ukuza kwethu bantwana bakaThixo apha. Phansi nam ndingezi ngenxa yeemeko ezithile bantwana bakaThixo. Kodwa ke uThixo wandinceda ukuba mandize noba ngathi ndathi noba ndize ndodwa kodwa andisoze ndingezi kwenzela uba le nkonzo ndandiyiqalile yomtshato wabantwana ndide ndifikelele esiphelweni sayo. Andikwazi ukuyilahla phakathi. uThixo anisikelele bazalwane. Ndinalo mazwi nje endithi mandiwabeke phakathi kwenu. Zininzi izinto endinozithetha kodwa ngenxa yexesha andinawuya kuzinto zonke mandizithethe ngazo. Kodwa kukho amazwi abhalwe kwincwadi yeGenesis sahlo se-27 from verse 3. Lithi ixhego, hamba undizingelele inyamakazi undenzele ukudla okunencasa njengoko ndikuthandayo, ukuzise kum ndidle kuze umphefumlo wam ukusikelele ndingekafi. Kandibeka lo mazwi ndizama ukuthi kwaba bantwana bazelwe banabazali, bafuna ukwenzelwa izinto ezintle bephila, babasikelele besaphila. Uba ngabe uzawuthi xa fileyo uthi uza kwenza into ezintle
engasanako nokuthi enkosi, engenako nokuthi ndiyakusikelela mntanam wenza incitha xesha, kodwa kuright ukuthi umzali wakho umenzele izinto ezinhle esaphila ukuze umphefumulo wakhe ukusikelele ngoba usakwazi ukuthi enkosi ba usaphila. Ngabazali benu bobabini abo akukho right ukuba uthi umamakho ngomama benu nobabini abo nibahloniphe nibagcine abantu abadala. Nikule meko nikuyo nje nenziwe ngabo manithandeke nibe lolu hlobo nibe bahle ibingaba bebenenza nibe bahle nibe njalo uThixo ansikelele. Ndiyabulela nalo mazi nje, ndiyabulela kakhulu kubantwana benkosi nokuthi sikwazi uba sizozima zale nkonzo uyalomntana noba usathana ebengafuni uba mayibe iyaqhubeka le nkonzo kodwa iqhubekile futhi ngendlela enhle nethandekayo. uThixo ansikelele. Ndiyabulela. Bheka kuhle kumnandi futhi kunokuthula lapho ilana ikhonza yebo uNkulunkulu Saqhubeka iprogram yami ngicela lokhu lesikhathi sisukume etafuleni siyophaka ukudla singaqhubeki singadisturb inkonzo eqhubekayo ngapha. Silently stand up, thatha iplate uphake umuve uhlale phansi singenzi queue ende. Let the queue le mayiphela kusukume elinye itafula liphake maliqeda kungena lenye. Abaphethe ama present ukhona uPleasant wakasibanda akaphakame. Ama present wonke kumele ukuthi aye kuye ophethe present khona uPleasant wakasibanda uzomnikeza ipresent. Siyaqhubeka siya ku Mr N Qushwane. Next item hlabelela. Bheka kuhle kumnandi futhi kunokuthula Amen. Ndithanda uthatha elithuba ndibulise abefundisi abakhulu, ndibulise the ministers ezikhona, omamfundisi abakhona ibandla lonke egameni lika Jesu, ndibulise abantwana abasekhaya egameni lenkosi. Amen. MC ndicela nje ukuthi kancane Jesu ufanelwe ubukhosi ke othunyiswa phezulu yena uJesu ufanelwe ubukhosi othunyiswa phezulu Jesu ufanelwe
efanele ukubonga. Hallelujah. Sendisho le ndoda yaseCalvary iyo yodwa efanele ukubhedeshwa. Sitsho njalo Mighty, sina mighty, manje. mighty. Thank you, Jesus. Manthathe lithuba ndibulele. Mandibulele kuqala ma. Sobulele utata Masilela. But ndiyathanda mama ukubulela ukuthi usiboleke ixhego. I think abantu abaninzi they don't know ukuthi utata Masilela that day besihamba naye. He was not okay. Senditsho enyameni ebengaziva kakuhle. But wasiboleka yena sahamba naye ene into yethu yaba sisithunzi. Yaba nesithunzi esimangalisayo. Now tata siyabulela kakhulu nokuthi usixhase kuyo yonke into. Sekuthethiwe but I just want to talk to uPhumlani njengomfowethu. Last born yasekhaya and uPhumlani andimazi ukuthi wenze njani because ngomso I don't want to say siya celebrate but sikhumbula ukuhamba kukatata. Yabona yena wamgcina nge14 makazohamba mos. Yakhumbula and uchata ngale date wagcina ngayo utata wethu. Anyway, we don't know ukuthi why he chose that. Kodwa uyayazi yena. But siyambulela uThixo ngabazali asinike bona. Umama notata benze sure ukuthi bayasifundisa kakuhle and samamela. Ekugqibeni ukuthi simamele salandela lemfundiso yabo. Now thank you mfowethu ukuthi ungene kakuhle emthatweni. And mina I knew because we were talking ukuthi uzawungena right emthatweni. Now senzele ifavor ke Phumlani. Njengobhuti wakho omdala ndizawube ndiyenza i17 years ndichatile. Umphathe kakuhle umntana abantu. Asikwazi ukusuka apha eJoburg siyokuthathela unkosikazi eCape Town and then ufike wena eGauteng umphathe kakubi umntana abantu. Bazalwane bam isiphatha kakubi into ye gender based violence because ingene yaze yangena nasebazalwaneni. Now I want to speak to my brother mna ngoba angeke sisahlobisa izinto andifuni ukuthi siloko sihlobisa izinto because into ye gender based violence yinto esihlala siyikhuza thina emabandleni asikuwo. Phumlani ungalinge mfowethu. Anyway, you know when even nase family kunabantu esibachatisile right baphakamisa izandla bathi basindisiwe yonke into but namhlanje singofakazi bokuthi imichato yabantwana basekhaya eminye imoshakele. It's because of gender based violence. Ungamphathi kakubi umntana wabantu. Number 2, umprotecte lo mntwana. Yabona mhla umphatha kakubi usibize thina esahamba sayokulobolela. Usibize umphatha kakubi. Please mfana sekhaya. Kungcono ukuthi bazali, kungcono ukuthi uPhumlani amyeke kunokubonga. Kunokuthi azomphatha kakubi. Umthathe ephila. If akasamfuni makambuyisele kubo ephila. I'm talking to him as a brother. Phumlani, protect your wife. Umthande umprotecte nasebazalwaneni akungabikho umuntu ozothetha kakubi ngonkosikazi wakho ukhona. You know me ukuthi how I protect my wife. Uyandiva mfethu ne? The other thing, if engakwazi ukupheka unokubonga ne unokuphila ngoba umama seyimnike igama elitsha unokuphila. Ungamisi ngaye ukuthi akakwazi ukupheka umntana abantu. Wena if you are strong kuleyo area mfundisi ukupheka. Okay? And then if nina nobabini you are challenged, hambani niye emaklasini wokupheka. I'm talking to you as a brother. Then uma nisaya emaklasini ngoba sizoza endlini yenu sizonivakashela. Mamela mfowethu, it's so easy. Life easy ngoku. Hamba uye eWoolworths, ne? Ufike uthenge ichicken konke ukutya okuprepared. Ukubeka etafuleni. Masifika thina ni fry anyanisi kubekwa ngathi benipheka. Kunuke kamnandi endlini. Bese thina siyadla, siyahamba. Asifuni ukuthi ke sizobona izinto ezirongo nkosikazi wakho. Izinto azaziwe nini kuphela.
uyandiva ndithi mfana sekhaya umphathe kakuhle umntana abantu. Congratulations emshadweni wenu. Sikhuluma iwealth ne sikhuluma ifavor kaNkulunkulu phezu kwempilo yenu. We love you. Thank you very much, sir. Oh, when silizulu kanye nomhlaba Jehova malusi wami. oh when silizulu Oh, when silizulu kanye nomhlaba Jehova malusi wami. Oh, when silizulu kanye nomhlaba Malusi wami. Siyabonga. Well spoken, Mr. N. Kushwan. I hope uvile Phumlani. Mawungazwanga kahle, he's not far from you. Uthi awuphinde ungitshele ukuthi wawuthini ngale yamini. Bazalwane ke sina 2 more items then we done. Ngizocela ukuthi kuze music items uMrs Salvation. Show ibhale kanjalo. After uMrs Salvation sihlabelele siphakamise uPastor Khomo kunenkonzo azoyindlulisa. Uma kusuka uPastor Khomo siya right ezwini lenkosi kuPastor Dinzimandi. Hallelujah. Lo mhlengi kubani na Ujesa-ke komunye wenzani na uphina mhla usesimele ezulwini sithi lo mhlengi kubani na sithi wenza nina yebo uphi namhla usesimele ezulwini lo mhlengi kubani na sithi wenza nina yebo uphi namhla usesimele ezulwini. Praise the Lord. Bazalwane, can we wave our hands to the heavens? Hallelujah. Ke a le dumedisa ka lebitso la Morena Jesu. Amen. There were so many others that he might have chosen to follow him. Others with learning and greater distinction to follow him. Men with authority and forceful ability, who know how to speak and be heard. Lord, I don't know exactly why I
Pastor Homo sekuyithuba lakho pastor kulama minithana asele uma uPastor Homo eqeda ukudlulisa lenkonzo azoyidlulisa sicela iworshiping team ibe ready ukuphakamisa uPastor Nzimande siyezweni lenkosi wale konke kuqhubeka. Ungenzela konke okuhle. Amen. Sanibonani egameni elihle lenkosi. Uamini ngeke abe khona ngoba niyadla ngiyabona. Ngenxa ukuthi kodwa sengimjwayele amen. Ungako ngithi amen. Siyabonga bakaqhutshwayo nomndeni wonke. Nabangani no pastor namapastor khona abafundisi nabazali egameni lenkosi. Ayike siyanhalalisela inkosi benani. Siyabonga ithuba enisinikele lona ukuthi kule period nyana yenu sichumukele nathi lapho nahlonipha ukuthi sibe namazwi esingawenza sithi uNkulunkulu ke akanibusise esicelweni enike nasizwa saba naso ngaphakathi kwenu ibandla liyakwazi lokho ngeke ngilande okuningi funa ngone kodwa ke engifuna ukukwenza ukuthi kunezinto ezingamagugu ezifihliwe ekubiza ukuthi ngenxa yokuhlanipha kwasezulwini zembulwe bazalwane. Lokho ngizokwenza la kungenzakala ukuzwile ngembobo zomuhlwa kodwa ke sesiziletha ngokuphelele nangokweqiniso. Ngiyathanda esikhathini seziqubuthu ukuzocela laba ababili bese ngaphambili basitshela ukuthi ngelinye ilanga nabo uzobasiza uNkulunkulu bashade ke bazalwane ngoba imfundiso yethu ila ekutheni uyahlonishwa umshado, iyahlonishwa imfundiso kaNkulunkulu. Omsha insizwa nentombi baphile ngobungcwele bazigcine kwezinyama nazo zonke izinto bakhathalele okwenkosi. Angicela laba ke ababili beze ngaphambili. Intombi ihlala lapha eOrange Farm, insizwa ihlala lapha eThembisa. Noma ngasho ngolutho sebayazazi bangeza bagijima. Lapha ke sinoneli Ngwenya ose Orange Farm, kanti loyo omphakamisayo nguThemba Bhengu osethembisa abese ngaphambili. Lunkaga, Oh, Lunkaga. yebuthanda, Oh, Lunkaga. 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 yebuthanda, Oh, Lunkaga. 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 Oh, Lunkaga. So, Lunkaga. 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 Hey. Oh, Lunkaga. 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 So, Lunkaga.
ningakhathazeki insizwa nangila ngibalulekile kodwa kwelesikhashana nangisuka la nengabayi manje ngaphandle kokuchitha isikhathi ke bazalwane na intombi to namhlanje esinibonisa yona bafundisi bazalo pastor nebandla nabo bonke na insizwa hayi bathi ngelinye ilanga kuzobe kukuhle kunje ukhiya kodwa bashadike bona nethi nje kubaveza ebandleni ukuthi enye insizwa la ithi yacabanga ukuthi le ntombi leya ibona ukuthi hayi sengavalelwa nezintombi nezisathe sisabhekile ngapha thola ukuthi sekavalwa bakhulekiseni ke bazalwane ukuze uNkulunkulu akwazi ukubasiza abenzele umusa siyafuna ukuthi bazinyathele isigaba zokuqala zokuphakanyiswa bese bathatha isigaba sesibili sokulobola bathatha isigaba sesithathu sokuengage bathatha isigaba sokugcina somshado sithi uNkulunkulu akababusise hambani kahle niziphathe kahle inkosi benayo Jesus. Siyabonga sekudlulile konke ke bathandekayo siyadla sonke siyaqhubeka kulama minutes nyana asele ngenhlonipho enkulu siya ezwini lenkosi indlebe zethu nazo masizivule as much as isidla ukudla kwenyama nokomphefumulo nako siyakudinga nangu ke uPleasant Sibanda phakama sisibakubone ama present wonke ngicela ukuthi siwalethe ngapha ezobhala phansi siwanikeze kuye singajiki nawo haleluya ningibheke ngapha ngiyabhekeka siyabonga kuyo phakama izidalwa uyo swezulwini ahlabelele sithi kuyo izidalwa Pastor Manje sasukuma sisanda ukudla kwethu custard kamojeli nama beetroot nenyama nako konke uzosipha the spiritual food sihambe siye emakhaya sigcwele inhliziyo zethu zikhululekile haleluya sithi kuyo phakama kuyo
Hallelujah. Nantiyana silibona amehlo enhliziyo isulu Singabo. Hallelujah. Baba nomama kuthwana ngegama lenkosi uJesu Kristu. Ngibingelele lemndeni yombili esihlanganisile. Ngibingelela abazana nabo nezihlobo. Opastor balabazalwane, bapastor baleli bandla nabefundisi. Ama colleagues nani nonke nginibingelele egameni lenkosi uJesu Kristu. Ibandla lenkosi uJesu Kristu i-executive yacela njengokusho kwezwi lenkosi ukuthi sithwalisane imithwalo
imthandazo ibe kulo lonke ibandla ikakhulu kubazalwana abathintekile ngezimo ezithile ukugula okuthile izifo siqhubeke njalo sibabeke emthandazweni ikakhulu njengoba sikhona erent pastor wethu uMabaso simbeke emthandazweni nabo bonke abazalwane nomfundisi wethu eSwaziland oshonile Shumayelikazi wethu uMamkhoza nabanye abazalwane aba affected sizwile nensizwa yethu esishonile esishile nayo nabaningi bazalwane asiqhubeke njalo nokuxhasa ihlobo nabazalwane nabo bonke abathintekayo ngomthandazo sibongile kakhulu uPastor MV Masilela umsebenzi owenzile ukuze lenkonzo ibe impumelelo Pastor Quinana sibongile uNkulunkulu abe nawe inkosi benani nina nonke uNkulunkulu anenze kahle ngivumeleni ke uma ucabanga kahle na ubona bekufanele sithi asaleni sihamba ngoba ke ngenxa yesikhathi abaningi bakhulumile no MC kuthi ngenxa yesikhathi nami sengihlonipha nje ukuthi uNkulunkulu uma akuthuma ukuthi uyokhuluma okuthile kubantu kwaba nesimo esithile wangakwenzi lokho noma ukubona abantu kwesaba abantu kuba novalo izimo ezithile noma wafika phambili wakhuluma ngendlela uNkulunkulu angashongo ngayo akwenzeki abafunda iBhayibheli naba bagcwele la akwenzeki ukuthi uNkulunkulu akhulume nawe akurefere back epulpit athi njengoba ungayifezanga kahle inkonzo yami epulpit hamba futhi ubize le audience labantu njengoba bebenjalo uyolungisa le ndaba oyenzile pulpit so I'm quite aware ukuthi uNkulunkulu ngeke angithume ngiyonithathapi kanjani ukuthi ngibuye ngizolungisa izinto engiyimoshile nengingayikhulumanga kahle phambi kwenu ngithi ngiyanikitaza ngiyanijabulisa angilelo thuba ngeke ngisalithola kodwa izwi lenkosi likushilo ukuthi loyo naloyo ngomhla wokuphela uya kuyiphendulela phambi kwaNkulunkulu manje I'm quite aware ukube bekungasiyiloko nami ngiyanizwela ngiyanicabangela bengizothi ayi asimane nje izandla emehlweni sithandaze bese siyahlukana kodwa ke ngiyacela nami ngiyayicelela Nkosi yami ukuthi kule mzuzwana nje embalwa nami I'm time conscious ukuthi kule mzuzwana embalwa nje manje sinika uNkulunkulu ithuba uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nalaba kanti futhi ufuna ukukhuluma nabanye abakhona la abafana nalaba abasezingeni elinje abasesimeni esifana nalaba ngamanye amagama nabo abashadile bese kulaba bangakashadi uNkulunkulu uthi kuwe this message is for your information malibonga igama lenkosi uNkulunkulu abenani ukukhatha indaba zami short kuningi bekufanele ngikusho kodwa njengoba sengishilo ngizokhuluma lokhu gafushane nje ngiyekele okuningi incwadi yamaKorinte ithi lo ongakashadi it's either wesilisa noma wesifazane it uthi 1 Corinthians chapter 7 loyo ukhathalela ngoba usingle ukhathalela okwenkosi ukuthi inkosi angayithokozisa kanjani ngoba usingle loyo bese lithi lona omunye oseshadile kubili akukhathalelayo okokuqala ukhathalela ukuthi inkosi angayithokozisa kanjani number 2 unenye iassignment ijob yokuthi lo asahlala naye lo mlingani wakhe angamthokozisa kanjani uthokoziswa yini lisho njalo izwi lenkosi ngake ngakhuluma elinye ilanga kafushane ilokhu ke esizokukhuluma
ukuthi uma sekunje mfowethu Qhutshwana nawe mama uphilile impilo enhle uwedwa usingle sizwile baba labo Cape Town babalani kwasha kwacima nawe mfowethu uphile kahle kakhulu usingle kodwa manje kuphelile lokho ngoba kuyo yonke impilo yakho na kuyo yonke imovement yakho nangulo muntu amen uthi uyangena endlini labo ukhona eroomini yakho kusemkhukhwini labo uhlala khona uma uthi uyangena kusukela lela langa uPastor Khwinana enthandazela uma uthi uyangena eroomini nangulo muntu hawu bengingedwa phela kanti hayi phelile lokho kwenza njani manje nangulo muntu nawe usambuzi nokuthi ufunani kwenze njani umbonile uNkulunkulu enihlanganisa uthi mase uyopheka ulungisa ukudla uyilungisela iplate lakho kufike engqondweni ubeka ibhodwe eziko nangulo muntu ekumele naye ngimbale abe neplate lakhe umeshayisa umfowethu ebuye emsebenzini uyazi ukuthi hayi amakawosi nako konke neziqathulo ukhumula ufringe kanjani kodwa kuphelile lokho ngoba uyacabanga manje ukuthi cabangani nangulo muntu sebabili manje empilweni yakho yonke kusukela manje there's no way out lo muntu uyoba la kuwe noze nihlukanise ukufa nangulo muntu uthi ungena eroomini lakho labo ukhululeka khona ukhululekile ubuye emsebenzini noma ubuyapi noma kwenzekani uthi ungena eroomini nangulo muntu ayikho indlela yokubuza ukuthi hayi kanti wena zisha ngani ufunani lapha eroomini nangulo muntu kwesinye isikhathi lapha bese kuyafika isikhathi sokuthi hayi awuyogeza umzimba uma uyogeza umzimba uma usithi uyageza uvele ungesudi yeselesele ngamanye amagama amangisi athi unaked uma ungena ukubhava ugeza kiyo noma ugeza ngesitsha lapha ekhaya vele unje uyayigezela uvalile nomnyango nesicapha konke ukuthi uma uthi uvalile uzo umnyango uyavuleka uma uvuleka umnyango nangulo muntu hayibo enevele akufiki nokufika ukuthi so ungambuza hawu lokho ngiyageza ngicuna ufunani nangulo muntu and once wathangena lo muntu wathi inkinga hayi inkinga unelungelo lokuyokhuluma nabadala nelungelo lokuyokhuluma nabanye noma abafundisi ukuthi hey angazi ukuthi mhlambe ngiyaphosisa na sengisenkingeni lo muntu akathandi ukuthi mhlambe kanjani yabo nangulo muntu malibonga igama lenkosi noma yini oyenzako empilweni yakho yonke uyihlalele ngaphandle noma kufika abanye bahleli nawe bakhulumisa kunesimo lapha endlini manje uyihlalele nabathile nabomakhelwane ngaphandle uma uthi manje ke kube nesimo la endlini esikudingako aqhamuke lapha uyihlalele wena na umama abanye noma nabo baba abanye kuya ngokuthi umuphi qhamukiyani nangulo muntu once waqhamuka lo muntu uba neorder vele noma bowungana order kahle ungakacelwa nokucela uyaphuma phakathi kwalapha uxolo kancane ke ngibone nawuthi ke ngibone lo muntu ha bangakukhuza labo hleli nabo uxolo kancane ke ngibone umama noma ubaba ngoba sekwenze njani nangulo muntu there's no way out kusuka namhlanje hayi nangulo muntu elinye ilanga uthukuthele
emsebenzini bakuthukuthelisile noma bomakhelwane noma ngabanye uyazi manje kunesimo esingakuphathanga kahle ufike ekhaya namhle uyayitshela vele ukuthi kwangathi ngafika ngilale ngingakhulumi nomuntu ngingenzi lutho isimo sama sisi right ufika nje ekhaya ungena nje nangulo muntu akubingelele ngesmile akubone ukuthi awusi right azakubuza kwenze njani namhlanje kwangathi kwenze njani ayisilapha emsebenzini kwasha kwacima no sowusekhaya phela manje ke ukuyeke lokho why lokuthukuthela kwangaphandle okukuthukuthelisile njengoba sowulapha endlini phela khumbula ukuthi kwenze njani nangulo muntu lungisa lesimo malibonga igama lenkosi hayi uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu abenani uNkulunkulu uthi kuAdam uAdam usho njalo uthi uma evuka ebuthongweni uthi lo uyawubizwa ngokuthi eyindodakazi njengoba ethethwe endodeni kungako ke inyama yenyama yami ngiyazizwela ukuthi inyama yenyama yami ithambo lamathambo ami usofa silahlana kunomuntu owayizwa le ndaba nina manijabulile batha besuthu ngelanga lomshado uma kugiya kungumgido womshado bathi makuku dikuku dimnati empalinyalo lona libuyima lamakhekhe siyawadla amnandi kodwa umshado wona hey unzima asimuzwa ngoba thina sibona injabulo yodwa bese kuba khona omunye ngalesa sikhathi umfundisi esebathandazela maqedwe ukubathandazela umfundisi ebathandazela uzwe isalukwazi esithile ixhegwa kwazi lithi babophe mfundisi umthathele kancane lo mama uma asho njalo athi babophe mfundisi uyazi ukuthi kusukela namhlanje impilo yakho yonke nangulo muntu boshelwe la kuwe okuboshiwe uNkulunkulu makungenziwa kanjani makungahlukaniswa umuntu lokho uNkulunkulu akuhlanganisile ukhona engimcelile ukuthi azongifundela umfowethu lapha ya angifundele incwadi ngimnika iBhayibheli lesingisi niyaliphatha iBhayibheli emshadweni uyaliphatha now okay ukhona ophethe lesizulu okay ngifuna ngifundele lapha kuleli aliphethe lesingisi uma engaliphathanga ngizomnikeza leli lami angifundele ngalo bese ngifundela nangaso isingisi ufunda incwadi yomshumayeli 9 verse 9 Ecclesiastes chapter 9 verse 9 mshumayeli 9 verse 9 Nantiana silibona amehlo enhliziyo Yesulu kaya lami lapho phumula khona yayifundela besizulwini kuqala Mshumayeli 9 verse 9 Umshumayeli 9 verse 9 Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo zonke izinsuku zokuphila kwakho okuyize iphinde Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo zonke izinsuku zokuphila kwakho okuyize oyiphiwayo phansi kwelanga zonke izinsuku zakho eziyize Mfethu uqhutshwana uthi uNkulunkulu ukuphile lithi iBhayibheli ofumene umfazi kuNkulunkulu ufumene ini umusa angithi amen lithi manje njengoba uNkulunkulu asekwenzela umusa wafumana unkosikazi
thokoza ngonkosikazi wakho omthandayo. Lithi rejoice, rejoice, thokoze ngaye unkosikazi wakho omthandayo. Kulezi insuku eziyize useless days. Abanye bathi bashada namhla kusasa omunye sowushonile akasekho. These few days leminyakanyana nje embili emithathu lamalanga akhona uthi uNkulunkulu make sure that you rejoice, uyathokoza ngonkosikazi wakho omthandayo. Vice versa nomama ambonga uNkulunkulu athokoze ngomyeni wakhe lo amthandile. Lalela ke khona lapho kuMshumayeli chapter 5. Besifunda first chapter 9, chapter 5. Verse 15. Ngizothatha thanda sifundela ngeLiving Bible ke manje ke kodwa siqalela isiZulwini. Chapter 5 verse 15 to 20. Shumayeli chapter 5 verse 15 to 20. Njengalokho aphuma esizalweni sikanina uyakubuye amuke ahambeze njengasekufikeni kwakhe. Ufunda kubani? Shumayeli chapter 5 verse 15. Hamba naye. Ngalokho kungububi obudabukisayo ukuthi uyamuka kukho konke njengokufika kwakhe. Unanzuzoni ukuthi ushikashikele umoya na? Yebo, zonke izinsuku zakhe zisebumnyameni nasosizini, nasekukhathazekeni okuningi, nasekuguleni, nasekuthukutheleni. Bheka, ngikubonile mina ukuthi kuhle futhi kumnandi kumuntu ukudla nokuphuza nokubona okuhle kuwo onke umshikashika wakhe. Malibonge igama lenkosi. uNkulunkulu kuko konke uthanda umuntu aphile kamnandi ngentokozo nalo wakwakhe. Ahlale kahle aphile ngendlela uNkulunkulu afuna ngaye. Kuko konke njengoba ishilo ukuthi thokoza ngonkosikazi wakho lo uNkulunkulu akuphe yena, ube nentokozo emangalisayo ngaye. Naye athokoze ngawe njengoba uNkulunkulu uyena akunikeze yena. Ngenxa yaloko uNkulunkulu wamisa nayi indaba kwaIsrael. Deuteronomy chapter 24 verse 5. Ngoba uNkulunkulu wabona ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu wesilisa oshadayo abe nentokozo ejulile ngonkosikazi wakhe amthandayo amthethe. uNkulunkulu wamisa lokho kuDeuteronomy chapter 24 verse 5. Deuteronomy chapter 24 verse 5. Deuteronomy 24 verse 5. Nxa umuntu ethatha umfazi omusha akayikuphuma impi, anganikwa futhi umsebenzi noma yimuphi, uyakuhlala ekhululekile ekhaya umnyaka athokozise umkakhe amthandayo. Uma umuntu ethethe unkosikazi uNkulunkulu wamisa kwaIsrael kwaba isimiso. Uma umuntu ethethe unkosikazi, leso sikhathi kwakuyisikhathi sezimpi, kwakungekho ukuthi uvuka uyosebenza kuphi kwasha kwacima, kwakuyikhathi sezimpi. Kodwa uNkulunkulu wamisa ukuthi ngendlela kubaluleke ngako ngoba unkosikazi ubuya kuNkulunkulu, othethe umfazi makangayi empini, makanganikezwa omunye umsebenzi, kodwa makahlale ekhaya athokozise umkakhe. Thokoze nonkosikazi wakhe. Special liyasho nokuthi isikhathi esingakanani unyaka wonke abesekhaya athokoza ngonkosikazi wakhe. Yiloku uNkulunkulu akuthandayo. Luke chapter 14
verse 16. Luke chapter 14 verse 16. Chapter 14 verse 16. Incwadi kaLuke. Luke chapter 14, Umsebenzi ofana nalo la siyofunda verse khona. 16. Chapter 14 qala ku verse 16. Verse 16. Kepha wathi kuye, umuntu othile wenza idili elikhulu, Elifana naleli wenza umshado umuntu othile. wamema abaningi. Wamema abaningi. Ngesikhathi sedili wathuma inceku yakhe ukuba isho kwabamenyiweyo ukuthi zanini ngokuba sekulungisiwe konke. Kepha bonke baqala ukuzilandulela ngazwilinye. Labantu bathunyelwa ama invites before ukuthi ngelanga elithile ngicela uze emshadweni makhelwane. Ngalelo langa lomsebenzi so uyabatshela ke ukuthi wozani ke konke sekulungile. Kodwa benzani labantu? Kepha baqala ukuzilandulela ngazwilinye. Bathini? Owokuqala wathi kuye, ngithengile insimu, kuswelekile ukuba ngiye ngiyibone. Owokuqala uthi ngivumile ukuthi ngizoza kodwa ngisezi. Ngithenge insimu ngisayoyibona ngibone ukuthi ngiyayisebenza kanjani. Ngiyaxolisa angisezi emsebenzini wakho. Omunye wathi, ngithengile izinkabi eziyishumi, sengiya ukuzilinga. Ngithenge izinkabi zokulima sengiyozizama ukuthi zidonsa kanjani. Lalela lo ukugcina. Omunye wathi, ngithathile umfazi, Ngakho ke ngalokho ngingeze. malibonga igama lenkosi. Amen. Lo munye uthi ngenze njani mina? Ngithatha umfazi. Njengoba ngithethe umfazi ngiqhutshwana, ungimemile ukuthi ngelanga elithile unomsebenzi wakho ngize kuwo, ngicela ukuthi ngingasezi kuloyo msebenzi. Ngoba ngithethe umfazi une reason ezwakalako acabanga ukuthi uzomuzwa kahle lo ommemile, ngoba uma ngithethe umfazi kumele ngibe nethuba lokuyomthokozisa lokuyoba naye. Ngeke ngize indaba ngendlela ile ndaba ibaluleke ngayo yokuphathana kwalaba ababili abashadile. uNkulunkulu uyifuna ngaleyo ndlela. uNkulunkulu abenani ibaluleke kakhulu ngendlela emangayisalo. Asiye ngasekugcineni ke angifuni sithathe isikhathi eside ukuthi uNkulunkulu yini ke manje, njengoba sibona ukuthi uNkulunkulu kubaluleke kangakanani ukuthi abashadile babe ndawonye babe munye. Kukhona uSathane izinto ayilethako ukuze lapha ekhaya kungabi nokuthula. Lalela incwadi kaJakob. Ngenzeka sesifunda ama verse, the last but one verse, iJakob chapter 1 verse 19. Lapho izositshela khona ukuthi ke enye inkinga eyenza ukuthi lapha ekhaya kungabi nokuthula kodwa kube nezinkinga nje. Jacob chapter 1 verse 19. James 1 verse 19. Awuzuke mfethu. Dear brothers, don't ever forget that it is best to listen much, speak little, and not become angry. For anger doesn't make us good, as God demands that we must be. Izinto abaningi abantu abaqabanayo lapha ekhaya ababa nenkinga abantu, inkinga yakhona idalwe ukukhuluma. Ngamanye amagama ke umuntu okudinga ukuthi kube ezamelele ukuthi kube nokuthula lapha ekhaya, uqaphela ukuthi wenzani ukhuluma. Umuntu nethi
kulaba babili kwaba nemistake anyane ethile komunye ashesha react ashesha khulume ashesha thethe ashesha khulume kakhulu kuphela lokuthula uNkulunkulu akulethile phakathi kwabo kube khona umonakalo omkhulu kakhulu umuntu bangangasheshi ukukhuluma kasheshe ezwe kodwa ke manje ke athathe isikhathi asa analyzeile ayilungise le ayibhekisise kahle abheke nesimo neapproach ukuthi angayiapproacha kanjani kukhulumeke kanjani lesimo silunge sibe sihle ukuze kuhlalwe ngokuthula ngaso sonke isikhathi lapha ekhaya khona lapho ke Izakha khona lapho kuZakha 17 verse 27 Izakha 17 verse 27 Izakha 17 verse 27 Proverbs 17 verse 27. Yebo The man of few words and secret mind is wise. Therefore, even a fool is thought to be wise when he is silent. It pays him to keep his mouth shut. Hayi iphinde ngesingisi lapho The man of few words and secret mind is wise. Therefore, even a fool is thought to be wise when he is silent. It pays him to keep his mouth shut. alisho lezi ukuthi ninga communicate ningakhulumisani ekhaya kodwa lisho ukuthi ohlakaniphile ayisiyo yonke into ashesha khulume kuyo ngoba ufunda lesimo kwesinye isikhathi uyabona na ukuthi lento ngiyathi ngiyayikhuluma manje isimo sinje siyoxabana sidubelane iviki lonke bese lithi ke a wise person hold his mouth amazwi akhe uyawabamba lohlakaniphile alinde isikhathi esi-right lithi but a fool is not aware ngoba umuntu ohlakaniphile always keeps his mouth shut until the right time bese uyakhuluma ke ngesikhathi esifanele mfethu asigcineke mina sengiyalivala lami iBhayibheli sengiyalivala ke lami iBhayibheli si kule verse lokugcina esiyogcina ngalo incwadi yeZakha Proverbs chapter 5 Proverbs chapter 5 Proverbs chapter 5 ene kwangathi ungalifunda nanga la isizulwini ngoba incwadi engigcina ngayo ayisekho enye mnikeze mfethu i speaker siya affecteka lapho funda la isizulwini iqala chapter 5 qala lapho ku verse 15 Izakha chapter 5 verse 15. sengathi bonke abakule age le abakule stage lesi bangalalela le verse funda ke Phuza amanzi emgodini wakho. phuza amanzi kuphi Emgodini wakho. phuza amanzi kuphi emgodini wakho. ngiyazi kwabanye kusesemnyama hamba naye Amanzi agobhozayo emthonjeni wakho. phuza wona lelizwi litshela ubaba lapho but phuza amanzi emthonjeni emgodini wakho angithi le makhaya kunomgodi musiphethu la sikha khona maybe iloyo so right funda Imithombo iyaphalala ngaphandle yini? Nemifula yamanzi ezigcawini na? Mayibe ngeyakho wena wedwa. Ingabi ngeyabafokazi kanye nawe. umfula mawube ngowakho wedwa ungabi wabafokazi kanye nawe hayi man ngiyacabanga le living bible ngathi izosinceda lapho ngoba sengiyagcina mina sengivalile lelo livala iBhayibheli nami ngibeka into zami la sengifuna ukuyohlala phansi hayi ke living bible ake isincede phuza emgodini wakho yini leyo insumansumane into bani leyo hayi funda ake ufunde sizwe
Drink from your own well, my son. Be faithful and true to your wife. Ha. My son, drink from your own well. La uyaphuza phela wena la. Amen. Ngila uphuza khona la. Ngiyabona nje nesmile ukuthi hayi sowuke waphuza phuza. Malibonke igama lenkosi. Lithi drink from your own well and be faithful to your wife. Uthembeke kuphi? Kunkosikazi wakho. Funda. Why should you beget children with women of the street? Ha. Why? Lithi makungenzeki. Why? What is the reason? Why should you get children from women on the street? Unaye unkosikazi na. Amen madoda. Lithi ungalokothi why ube nabantwana nabomama nabafazi abanye basestradini kanti unikiwe ukhona mthombo wakho la uphuza khona na. Lithi why? Angithi funda. Why say? Wena ungakashadi ngithemina for your own information. Ibambe lapho nje. Funda mfethu. Why share your children with those outside your home? Right? Be happy, yes. Rejoice in the wife of your youth. Rejoice in your wife of your youth, and then Let her breast and tender embrace satisfy you. malibonga igama lenkosi. Kuko konke ay nethiseka nje uhlale kahle nje ukhululeke kuye. Nakithi bomama akube njalo. Be faithful to your husband. Be honest and into namhlanje edale inkinga enkulu emishadweni kwabashadile ukungathembeki. Ukungaphuzi emthonjeni wakho. Kodwa uphumele ngaphandle uyophuza eminye imithombo nalo mthombo nawo kwenzeke ukuthi kungasaphuzi ubaba yedwa kodwa kuphuza abanye abantu. Malibonga igama lenkosi. Inkulu nani nenza ngathi angizwa amen nakuwe. Once sayibamba lapho imishado yethu yophumelela yokuma uma singathembeka. Ene ungasheshi usola uma unenkinga uma uba nenkinga yazi ukuthi uwe onenkinga zama kulungisa le problem. Lungisa le nkinga zitshele wena uzibone kodwa kwangathi nginenkinga man. No, try to solve your problem. Cela uNkulunkulu akusize kulunge ukuze la ekhaya kube nokuthula. Ukuthula kwasekhaya niyazenzela nina nobabili ngokubekezelelana ngokuxolelana ngokuba honest komunye. Uma unenkinga ungathukuthele ekhaya sowulwa naye sowukwatile wena bheka ukuthi admita uwedwa usekamereni angakafiki lo mlingani wakho ukuthi kodwa yimi nginenkinga uNkulunkulu ngisize ngine problem ngizaze ngidala inkinga kulomshado wethu ulungise uNkulunkulu uthembekile uyawuzwa umthandazo womuntu oyisolako. God bless you. uNkulunkulu abenani nibe nekhaya elihle. uNkulunkulu anibusise. Thank you so MC ngibonge. Last item. Sicela the bride and the groom's choir. Uma iqeda bese kuba the reply
from Mr. and Mrs. Kushwan. Amen. Esihlalweni sikayehova usungeneza amakherubhi esihlalweni sikayehova usungeleza amakherubhi esihlalweni sikayehova
Amen bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Ngibulisa bazalwane bonke egameni lika Jesu Kristu waseNazarethe. Ngikubamqoshwana. Sinsiwe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Amen bazalwane. Empilweni yami ngibiza ifamily yami ukuze bekhona. Okokuqala nje ngithanda ukubonga kubo ngomsebenzi abawenzile omuhle kangaka. Support yenu ayilambathe Nkosini. uNkulunkulu usezonibusisa. Hlale njalo liphathisene noma kunzima ingeke imali kodwa sometimes support nje lokuthi umuntu uyamcabanga. That's what matters. Amen bazalwane. Semhlabeni izinto ziyandlula. Imali akusiyethu. Ubunene wabusibethu kodwa ukuhlala kuNkulunkulu kumnandi undlula yonke lento enhle enibona lana. Amen bazalwane. Nginibiza nje ngoba ngifuna ukubulela mamNontshola. Jesus. Nkulunkulu wami. Hey Jehova. Angabe sangilahla. Ungabe sangigekela. Ngidla kulesi stage angazi nami ngiyophuma ngibheke ngapi. Kodwa nginguye umama. Sengithembele kini bomama. Mama ongithandayo. Umama Nkosi yami indlela mhle ngayo. Nkosi yami ngiyabulela mama. Ngiyabulela kakhulu. Ngiyabulela. Imali yakho ayilambathe Nkosini. uNkulunkulu sazokubusisa ngezinto ezinhle. uNkulunkulu sazokwenzela ngeze ulambe. Ayasoze ulambe. uNkulunkulu sazokusikelela okhazi bami. Lusando lithelihle sister wami brother wami. Bazalwane ngicela nje ixolo baba. Ngicela ukubiza oza malume. Oza. Bazalwane ngiyamenyezelwa. Ngiyamenyezela ukuthi umama Mampoti bazalwane. Yebo izinto zenzeka emhlabeni. Abantu vele bayathenjiswa ngothando. Abanye bayahlukumezeka emshadweni. Agcine ephumile aphinde yongena komunye. La ubaba lo meqhamu kwami. This is my father. Yebo sengasho ngesilungu ukuthi he is my stepfather. Kodwa this guy loves me so much. I love him so much. He treats me like his own. He fights for me. He has big dreams for me. Nengixolele bakwaQhushwana noma kungaze kulala umama qala ngiyamcela ukumnakekela lo tata azashone because uNkulunkulu ngibusise kakhulu ngaye. eJoburg bengangeze ngize ukuze ngizothola leli vangeli kodwa ngoba eshade nomamami ngizile la ngikhonza emahlelweni kodwa ngazibona ukuthi inkolo imnandi ngoba ngibelana. So this is my dad. Ngiyamthanda kakhulu bazalwane. Ngiyambulela uNkulunkulu ngaye. Mtatami lo bazalwane ngiyazi ukuthi uya announce ukuthi umalume this is my dad. Naye he's part of my life. Ungilwele kwinto ezininzi. I have used imali yakhe yepension ngifuna izikolo mangifika kulesi sikolo ngithathe mase ngithathiwe kuthiwe iscam kodwa he never gave up. Amen bazalwane. Ngemali yakhe encinci waqhubeka kwangifundisa ngikule ndawo ngikuyo namhlanje. It's because of him. My mom was pushing ukuthi hayi hamba uyofuna umsebenzi noma ngiseshoprite. Athi hayi mntana mnyeke mayifuna ukufunda funde. Amen bazalwane ngoba athi kungcono ngoba kasihluphi la endlini makafunde better. Amen bazalwane. So ndiyabulela kakhulu kuwe tata, ndiyabulela malume. Thixo akusikelele kakhulu. Amen bazalwane. Ngithanda ukubulela kuni nonke family yami kakhulu. Tata Nontshola ndimbona uphi mkhulu
eish ukungamkele emzini wakho uyahlupha umntwana ongengwalo family uyahlupha umntwana because of ngendlela enjwayele ukukhulisa ngayo abantwana benu yena uyayicriticize mayiza kuye kube ngathi nimtreata ngenye indlela embi kodwa ngibonga nje imfundiso zenu ukuthi ningangenzeleleli kodwa ningikhulise ngendlela enibalukhulise ngayo abo ongezwa nabo Xabiso nabo Ntombokhanyo amen bazalwane uthi mangifuna ukuyiyeka inkolo ngiyeke qha ngingabe ngizama ukuyidaluta amen bazalwane ngibonge kakhulu that Nonjola ngiyabonga misisi ngiyabonga ongezwa ngiyabonga Ntombokhanyo ngiyabonga Xabiso ngiyabonga Sihle ngoba mawufika emzini sometimes uyufika uthatha ispace sabanye abantwana bakona ubona ukuthi abazali babo manje abasabakhona ubanikezwe 100% bonke kumele ukuthathe ama 20% kubo kongezelelwe na ukuthi nitreateke ngokufana vele ibhlungu lanto le because of akusingola ekhaya kodwa nibekezelele lokho omama Nonjola bengidlisa bengihambisa komarali ngigqoka amen bazalwane kungakho kubi ngibonakala ngimuhle njengabanye abantwana ukwenza kwenu akulambathe enkosini uNkulunkulu sezonibusisa kakhulu kungenzeka ngingabi nayo imali yokunibonga kodwa ngiyabonga mkhulu ngiyabonga Mrs ngiyabonga Ntombokhanyo ngiyabonga Ongi Elihle Xabiso ukuthatha ispace senu njengabantwana bakaNonjola kodwa ngiforce ukuthi ngibe ngwala kuleli khaya family yami ngiyabulela kakhulu ndiyabulela mama ndiyabulela kuni nonke ndiyabulela ningahlala phansi ngiyanithanda ningayeki ukukholwa nimfune uNkulunkulu engizama ukusho bazalwane ukuthi ngizamile ukufunda ngene kulesi sikolo ngithese phakathi ngizograda ukuthi hayi iscam lento ayisekho ngixake nokuthi ngizobuya ngiexplain ngithini ekhaya ngoba bakhipha imali zabo zokugcina kodwa they kept on amen basalwane kunalamazwi atsho empilweni nami ngithanda wafaka njalo ku status sami ukuthi I kept faith amen bazalwane bengihleli njalo ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uyongiphumelelisa nami ngenyilingilanga amen bazalwane angiphumelelanga ngozasemhlabeni kuphela kodwa nezasezulwini amen bazalwane kunjalo ngithi ukuhlala kuJehova ubekezele uPaul vele washo ngoba wayembonile uNkulunkulu amen bazalwane washo Petrus wathi vele ngiyosuka ngiyephi ngoba lamazi okuphila atholakala kuNkulunkulu kuphela bazalwane ngimuhle bebengishela abafana bengenza nantoni ebengifuna ukuyenza kodwa ngoba I had a goal and a vision yokumfuna uNkulunkulu nokuthi ngingaphili ngalendlela abasekhaya baphile ngayo ngizama ukuadvise kuni bantu abasha imali ngangabi khona ekhaya bangangakusupport abazalwane bangakulwisa kodwa kukhona uNkulunkulu that is bigger than abazalwane that is bigger than the people that are fighting you. I always tell my husband ukuthi noma baby kungenzakala mhlambi ngenza izinto ezizokwenza ukuhlazise kodwa ngiyakhuleka ukuthi noma sebesithi angeze simsebenzise babuqushwana kodwa uphume esandleni zabo ngoba uNkulunkulu okwenzele lo msebenzi ukuthi kumele uwenze amen bazalwane so abantu abasisi stop set destiny yakho it's only God who determines ukuthi umele uphelelepi amen bazalwane azange ngikhule kamnandi inkolo bisilwa left and right amen bazalwane ngilala ngenyembezi I remember ngangisithi mangibuye enkonzweni ba unenkonzo ngisahlalela eJobek mangibuya nje ngizobuya kunempi ekhona endlini ngibuye kwaMama Nonjola ngiyobatshela ubona ukuthi nama usenkonzweni ujabula lesi sikhathana because of uyazi mayiphuma inkonzo ngiyohlangana nenyimpi but I was always revived wayithanda usho njalo ubaba male bathi hambani niyokulwa niyolimela ivangeli amen bazalwane uyabona lo mazwi nje every year mayiphela irally ngangazi ukuthi Nkosi yami phinda ukungqobela nakulonyaka engizoqala ngiqale kunye nawe ngiyakhumbula manje bazalwane
moya we-loneliness, umoya wobubhayitha and all that. Abazalwane bekunzima kakhulu empilweni yami. Amen. Bazalwane grew up from my mom nje before she got married. Tata was very abusive to her. Amen. Bazalwane, I remember nam nje ngangamfuni umuntu ongitata ozawuthetha kakubi nami. It was even hard to say the word utata. Amen. Bazalwane, kodwa ngibonga ukukholwa ngambona irole yotata empilweni yami. Amen. Bazalwane, ngisenkhona la kwaQushwana, angizimiselanga ukunihlupha, kodwa nje ngimisele ukuphila impilo yokukholwa kunye nani siye ezulwini. Baba, baby, ngicela ungithathe ungisezulwini. Imali singanayo, imizi singanayo, imoto singadla nje singazi nokuthi sifuna udlani. Ngiyacela kodwa hayi izulu ungangivimbeli kulo, ungithathe ungise ezulwini as the leader of lo muzi wakaQushwana, ungise inceku yami. Ngiyacela ungangihlukanisi noNkulunkulu, ungangihlukanisi nokukholwa. Zingazi inhlezi sifanele sifisa ukufana nabo bonke, kodwa ungangikhuphi kuNkulunkulu, ungamkhiphi enhlizweni yami, ngoba uyazi umuntu uma umthanda uzama by all means ukumvisa kamnandi, kodwa ungithande ngoJesu ngoba wasithanda nathi singazenzeli kule jeni, kodwa siye ekhaya ezulwini ngoba kula ngifisa ukuya khona. uNkulunkulu uyambona uyasibusisa every single day, kodwa nje singazijongi zonke lezi, asiye ekhaya ezulwini. Ngiyabulela abazalwane kuni nonke abasupportile, abefundisi bami, ngiyaxolisa, ngiyanithanda, ngiyabonga abazalwane bonke, sibongile bazalwane, my colleagues, my friends. Amen. Bazalwane ngibongile kakhulu abakwaQushwana. Amen. Bazalwane ngibonge kakhulu ukungamukela kwenu akulambathe Nkosini. I always say these things. Amen. Bazalwane ukuthi uNkulunkulu usezosibusisa, akakagcina ukusibusisa manje, usayoqhubeka esibusisa, kodwa sihlale noma kungemnandanga noma kukube endleleni, siqhubeke njalo. Thank you very much bazalwane. Amen. Hallelujah. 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 Malibonke igama lenkosi. Ome ngaphambili ke bazalwane, uPhumlani igama, uQushwana surname, ndingutata. Hallelujah. Hallelujah. Ndingutata ke ongatatazeli, ndisindisiwe, inkosi yomusindibusise. Angazi ukuthi ngathini ekhaya, njengomama bekeshilo, ngingumntwana wokugcina ekhaya. Ekhaya ngingumntwana wokugcina ukushada ekhaya, kodwa futhi ngingumntwana wokuqala ukuthatha utata engasekho emhlabeni. Ayifika lenkonzo le, yafika abantu abaningi abangaziyo nabaclose nami bamangala, because ifike utata esanda ukudlula emhlabeni. Nami ngamangala ukuthi yini le seyenzeka kimi. Inkosi yomusindibusise. I remember uma iqala lenkonzo ngangasebenzi, bengaphangeli, bengihleli ekhaya ngifunda. Amen bazalwane. Kodwa uma iqala lenkonzo ngaba nokholwa ukuthi uJehova ongiholile insuku zonke zokuphila kwami uzongena nami nakule nkonzo. Ngathi abanye abazalwane nabanye abantu abangaziyo uma bezwe ukuthi uPhumlani uyathatha, basibuza ukuthi uPhumlani wenzani engenamali na.
Kodwa uma uNkulunkulu eshilo ushilo. Uma uNkulunkulu ayivula indlela uyayivula. Akunandaba ukuthi imali khona or imali ayikho. Namhlanje sila bazalwane uNkulunkulu wayivula indlela. I remember ukuthi kule process yomshado uma iqala si discuss nomfundisi Khoza. Umfundisi wami umfundisi Khoza uyayithanda inyama. And then uthanda kakhulu inyama umfundisi. Then uma ungamphakela amakhekhe ngeke awadle uzofuna inyama. I remember the time sihlangana eNando's, because sahlangana eNando's sakhuluma ngale nkonzo. I remember ukuthi that day ake khona uyiwana wathi phumlani si order nini inyama. Sasihleli sijongene ebusweni wathi ndodana ushonga lento ngathi mfundisi ngishonga lento. Wathi ndodana ngithi ushonga lento ngathi mfundisi ngishonga lento. Uma iqala lenkonzo nokubonga animazi. Uma iqala lenkonzo nokubonga andiyazi kokwami. Uma iqala lenkonzo angimazi nokubonga ukuthi uhlala kuphi usebenza kuphi. Uma sikhuluma nomfundisi uthi umfundisi uthi ngubani lentombazana. Ngithi angimazi mfundisi kodwa ngimazela khona la errand. Ukhona khona la errand. Uma umfundisi ehlala echaza athi lokekho la errand lo muntu se Cape Town ngathuka because imali Pastor Masilela yokushada bengenayo. Wathi uNkulunkulu wayenza sure ukuthi ngingenayo imali wangifaka kulento. Ngijabulela ukuthi ngingene kulomshado ngingenamali but ngangena noJehova. Because noma singazi izinkinga singazi inhlupheko angeke ngithembe imali because angingenanga ngemali ngangena noJehova. Ngiyayisaba into wayifaka uqushwana kithi iyaphila ingumlilo lento ivalele emathanjweni. Wayifaka utata lento utata, let me say this, ubaba moye very rough and the evangeli ubaba wayelifaka very rough. Kusho ukuthi ubaba bengakubuzi ukuthi yenkonzweni boyazi ukuthi namhlanje ku Sunday ngiyathanda angithandi ngiyenkonzweni. Ubaba bekethi angeke ngiyoshumayeza abanye abantu nibe nihlele endlini nibheke iTV. Umuntu abantu abazothi amen qale enkonzweni izoba ngabantwana bami. Inkolo iqale ekhaya. Ngayithola abazalini bami and abazali bami bebefana bongathi awubaba uRafu zangibalekele kumama. Umama, she was a teacher in Sunday school up until today. Use u-teacher we Sunday school. Yangena lento bazalwane, yangena lento, yangena up until namhlanje. Ngafikelela la ekutheni nami lo nkulunkulu kaMama noTata, because sasikhula sithi inkonzo kaTata, because ubaba wayengumfundisi sithi inkonzo kaTata. But kwadlula lokho ngathi lento le asinto kaTata noMama, into yami noThixo. That's why ngikhona abazalwane bezikhona izinto bengingazenza. Uyangibona ngimuhle njani? Uyangibona ngimuhle njani? Uyangibona ngimuhle njani? Ngicela usister leader aphakame kuphawumele mama. Kuphawumele. Lalela ke bazalwane. If inkolo yakho makhelwane abayazi ayiphili. Ithi ngiphinde. If inkolo yakho obamakhelwane abayazi ayiphili. Ineighbor yasekhaya ngimthanda kakhulu lo mama lo. Akaze ngelanga wazi wangiphuze bazalwane ngikhuluma iqiniso. Indlela bengiphila ngayo wathi lo mama lo, wena ngumkhwenyana wami wena. Because of ethi
ngiyasaba lo nkulunkulu wakho angase ngikubone ugijimisana namantombazane emhlakeni. Thank you, Mama. Iyaphila lento, Pastor. Iyaphila lento. Ndiyabulela, Mama. I have a great mother. Yeah. I remember Pastor Mazilela kule process besihlala sijongane nomama sithi mama iyovela phi imali yomtshato. Iyovela phi imali yomtshato. Isikhathi siyasondela sithi mama iyovela phi imali yomtshato. Kodwa ngokuba uJehova thembekile uJehova. Benganayo imali uyayazi uBuphezi. Bengifika kuye ngikhale athi Phumlani, let's pray together. uNkulunkulu uzokusiza. I'm blessed ngiyabonga ukuthi le celebration yenzeke sengihlala nokubonga. Indlela izinga lami lokuphila likhuphuke ngakhona abantu bathi nginonile. uNkulunkulu unginikile inkosikazi engithathe somewhere yangibeka somewhere. Uma ungangibuza ukuthi ngigijima ngidriver ini ungamangala. Uma ungangibuza ukuthi uNkulunkulu ngiyisa kuphi ngimangakutshela ungamangala. uNkulunkulu ngibusisile ngale nkosikazi. Ngiyambonga uJehova thembekile. Ngiyambonga uJehova. Nginalokho enhlizweni yami sengathi ubaba ngebephila angibone nami, because my dad was proud of me. Bengithe ngishumayela ubaba athi wena mfana ungumfundisi wami. Ababa mahambe nami emigcwabeni athi abantu bathi umfundisi akamzali umfundisi, but mina ngimzele umfundisi. Ngiyayazi uma ngifa ngishile lento yami kulo mfana. Abantu bamangale. Ngibonga inkolo yebandla. Ngiyalithanda ibandla. Ngekudala ngahamba because ukukholwa kukholula. Akukho lula ukukholwa. Akuhambeki lula ekholweni. Kuba namaginqi akhona. Uvuke sometimes uthi ngiyayilahla lento, but uma lishona ilanga bese uthatha iBhayibheli lakho uye enkonzweni uthi ngiyokhonza ngokuba lento iyaphila. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabonga tu iRamabuwa family bangisupporte kakhulu. Ubaba was very close nomfundisi Ramabuwa. Very close. There was a time ubaba Phumlani kunzima mntanami anibone ukuthi sizoqhubeka. Afika umfundisi Ramabuwa. Umefika bese ngiyajabula because he was the only person who can convince my dad. Umephuma umfundisi Ramabuwa bese utata athi Phumlani isaqhubeka indlela. Ngiyambonga ngimazi ukuphi, angimazi uhleli kuphi. This man bazalwane uhambe nathi indlela yonke. Wahamba nathi umfundisi Ramabuwa. Wasitatanisa. Wahamba nathi up until ubaba shiya umhlaba. Ngiyabonga umfundisi Ramabuwa. uNkulunkulu akubusise tata. Sisekhona ebandleni because of you. Because of you. I will never forget you in my life. I will never forget you in my life. Thank you, Pastor M.V. Masilela, to play a role yokuba ngibaba kimi angisenayo baba.
but you played a role ukuthi ube ngutata. You didn't want to know ukuthi ngifana budget ebungaphi because ne-1,000 bengenayo ebank, but uNkulunkulu wayenza indlela. uNkulunkulu wayenza indlela. Sibahle namhlanje kungenxa yeJehova. Ngeke simlahle uJehova bazalwane, because simbonile uhambe nathi indlela yonke. Siyayazi ukuthi agcini ke inhlupheko zikhona ziyeza, but uNkulunkulu uzosiprepare. Asprepare ithi umhlabelelo. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord raised the standard. Bekunzima namanje kuyo yona le celebration bekunzima, but ngisengasho enhlizweni yami ngathi thula wazi ndinguThixo. Amen. Hallelujah. Dumiseni bongeni Shalom. Siyabonga. Bekufanele ukuthi nikhulume ngale ndlela enikhulume ngayo. We were touched. Our emotions were raised high. But siyabulela. Andikakafiki la niyakhona. Isaqala indlela. Kuseseyiyo le. Emhlabeni kunalomshado uma kushadwa lapha yana sikhula sebancane zazi ngekho insimbi ngekho konke lokho khona kwakuculwa kuphela kuphuma umakoti nomkhenyana bese bashaya istep but it's a long way to heaven, it's a long way to heaven bese bathi it's longer baphinde bami but it's longer kusho ukuthi kusazoba umshikashika angakafiki la niyakhona umshikashika usazoba khona it's longer nithi manisela sithi selifikile angakafiki phinde buyele emuva qale phansi ezulwini kusayiwa angakafiki. Hallelujah. Babu Sibanda sekwenzeke konke sesibusisekile sesidlile sesisuthi sesikhalile sondeza Nkosini usibongele ixabekele limnandi elizomthinta uNkulunkulu esezulwini ebhekile emhlabeni izinyawo zakhe zinabile la sihlezi khona athatheke
ekuthathekeni kwakho uNkulunkulu sonke masila sizwe ukuthi wow, what a presence of the Lord emshadweni kaQuswane. Hallelujah. Hlabelelani baba uSibanda uzosithandazela. I think bese usalususho nama announcement uma ngabe khona circuit wise, nation wise. Eyami iphelela la. Sibonge kakhulu ukusebenzisana nani. Sibonge kakhulu makoti nomkhwenyana, asihlabelele. Jehovah is your name. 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 Jehovah is your uNkulunkulu namandla wonke namanje siyabonga baba ukuthi uhambe nathi ukwaze kwabala sikubonile uNkulunkulu namandla qala lenkonzo wahamba nathi waselekelela endleleni yonke wasipha amandla wokuphikelela kwaze kwabala sibonga konke uNkulunkulu namandla osenzele khona namba abantwana bakho impilo Jehova bathembele kuwe wena okwazi kwenza indlela ibe khona la engekho khona sibonakalise empilweni zabo uNkulunkulu namandla bawakhe lo muzi babambisane uNkulunkulu namandla wonke ngiyakwethemba ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ongaguquki emisweni zakho uthembakele uNkulunkulu wezulu namanje nahamba abantwana bakho baba sizokusuka kule ndawo ngokwehlukana kwezindlela hamba nathi siyofinyelela emakhaya siphephile uNkulunkulu namanje abanye bahlala eduzane abanye baye ekudeni kodwa ibanabo ngisho nabazoflya abazohamba emoyeni baya eCape Town hamba nabo uNkulunkulu wezulu siyakwethemba uthembakele hlala nathi sinikela kuwe konke siyakwethemba egameni namandla egameni lenkosi uJesu Kristu gama liphakeme kunonke amagama kuzobe sekugcineni in Jesus name amen.